Hallelujah. Amen. Sikhona kodwa. Amen. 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 Ayimuhle amen wethu. Muhle. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. La sifunda khona ke bazalwane sifunda la kujayele kaningi ukufundwa uma kuzodliwa isidlo. Amen. Ebandleni. Amen. Kodwa ke namhlanje ngithanda ukuthi ngikhulume ngalamazwi hayi ngoba siqondise esidlweni. Kodwa sikhuluma ngalamazwi ngoba sifuna ingqikithi yawo ukuthi kahle kahle asho ukuthini kithi. Amen. Ngoba lamazwi awakhulunywa nje kunoma ngabe ubani. Amen. Awafanele noma ngabe ubani. Ngoba angithi uzwile lapha eBhayibhelini masiye egcineni lithi odlayo uzidlela icala. Amen. So isidlo senkosi naso asidliwa nje noma ubani. Amen. Hallelujah. Kodwa namhlanje ngifuna ukuthi sikhulumele ukuthi uNkulunkulu asisize noma ngisize ngikwazi ukuyikhuluma lento. Amen. Ngendlela efanelekileyo nangendlela ufanele ngiyikhulume ngakhona igama lenkosi balibusizwe. Lamazwi akhulunywa ebandleni, akhulunywa kubantwana bakaNkulunkulu. Amen. Ngoba abantwana bakaNkulunkulu na abantwana bakaNkulunkulu yibo bonke abantu yibo bonke abantu abamukela uJesu. Abamamukele nabenze njani bazalwane? Abamamukele uJesu. Hallelujah. So lelizwi liqondene nabantu abamamukele bani uJesu. Ukuze ke ba-understand baqonde ukuthi kusho ukuthini ukwamukela uJesu empilweni yakho. Amen. Empilweni yomuntu. Amen. Kuze ke bazalwane sibe sikwazi ukuthola isisindo isisindo sokwamukela uJesu ukuthi kunesisindo esingakanani ukwamukela uJesu njengenkosi nomsindisi nokuthi futhi ke si understand sibe nokuqonda egameni lenkosi. Amen. Lamazwi akhulunywa ebandleni ngoba uNkulunkulu ufundisa ibandla. Mayekhuluma uNkulunkulu ukhuluma kakhulu kubantu abanjani abasebandleni ukuze abantu abasebandleni bafunde baqonde babe nokuqonda. Amen. Ngoba uma ngabe usebandleni kodwa ungaqondi ukuthi kusho ukuthini kuba sebandleni, kusho ukuthini kuba umntwana kaNkulunkulu, kulindelekeni kumuntu umuntu osebandleni kaNkulunkulu ongumntwana kaNkulunkulu ngoba uNkulunkulu kuyini ayilindele kuyena. Amen. Nokuthi ke nje futhi kusho ukuthini ukuba sebandleni. Akusiko nje sebandleni hayi sebandleni nami just kuba nabaningi kuba nabantu kube umuntu nomuntu ngamunye as understandele kahle lento ayiqonde kahle neze bazalwane. Amen. Ngoba uma ngabe ungaqondi kuningi wrong ozokwenza ungaboni futhi ukuthi ku-wrong. Amen. Ngoba usentweni vele ongayi-understand nongayenzi njani nongayiqondi. So uNkulunkulu ufuna ukuthi kwakhiwe ibandla lakhe ngoba emhlabeni ayikho into eyigugu kuNkulunkulu neyithemba likaNkulunkulu njengebandla. Ngoba ibandla liyimpendulo yaso zonke izingxaki zomhlaba. Amen bazalwane. Impendulo zisebandleni. Amen. Kunoma ngabe yini engafika, ngaba yini noma ukuhlupheka noma isifo noma ibandla line solution. But uma ngabe ibandla lingafundisekanga, ibandla nalo liyafa nje kanye nabantu nje. Amen.
life nje kanye nabantu nje, lihale nalo likhale kanye nabantu nje, kanti likhala liphethe iqiniso. Lezo bazalwane, likhala liphethe ini? Iqiniso eliyizwi likaNkulunkulu. Amen. Ukhumbule ukuthi phela izwi likaNkulunkulu liyiqiniso, futhi leli qiniso eliyizwi likaNkulunkulu liyakhulula. Lenza njani bazalwane? Liyakhulula. Kunoma ngabe yini obhekane nayo, mawuphethe izwi likaNkulunkulu uphethe i-answer. Mawuphethe izwi likaNkulunkulu uphethe i-answer. So thina singabantu beyimpendulo. So hambe impendulo banani noma ngabe yini efikile emhlabeni yehlela abantu. Akudingi ukuthi sithi sizoyobuza kuNkulunkulu. Amen. Siyelani ukubuza kuNkulunkulu ngoba uNkulunkulu sinikile konke, naye uthembe thina. Uthembe thina. Yingakho kufanele sifundise lokho ukuthi kungathi masifika inkinga kuma ukuthi sayofuna inkinga ukuthi kubi. Masifika iproblem sasikhathi sayofuna ukuthi yingani kunenkinga enje, siphuma kanjani kule nkinga enjengale. Amen. Ibandla nje bazalwane, ngibeke ngithi ibandla liyiyo yonke into kuNkulunkulu yokusiza yonke umhlaba, yonke into edaliweyo idepende ebandleni. Yonke into edaliwe idepende ebandleni. Uma ugula ibandla, ugula kuzoba kuningi ey'ntweni zonke. Amen. Ngoba kugula abantu ongafanele bagule, kugula abantu ofanele benzani balethe ukuphila. Amen. Amen. Hallelujah. Uma ngabe uthi uJesu mina ngizela ukuthi nibe nokuphila, nibe nako ukuchichima. Nokuphila okulethe kithi kuwo wonke umuntu. But abantu aba-understanda kahle lokuphila nabakwazi kahle lokuphila yilaba abangabantwana bakhe abamamukelayo, basebenikezwe ilungelo lokuthi bangabantwana bakaNkulunkulu. Kuba umntwana kaNkulunkulu, ukuba umntwana kaNkulunkulu kuyinto enkulu kabi. Amen bazalwane, kuyinto ephakeme kakhulu. That's right. Amen. Kuyinto ephakeme kakhulu. Njengoba singabantwana bakaNkulunkulu, singoNkulunkulunyana la emhlabeni. Kahle singoNkulunkulu, but singoNkulunkulunyana compared to uNkulunkulu. Angazi mana ngizwe bazalwane. SingoNkulunkulunyana compared to uNkulunkulu, but singoNkulunkulu phezu kwayo yonke into la emhlabeni. So njengoba singoNkulunkulu, sinempendulo yanoma ngabe yini. Yonke into mangabe indalo, imvelo, mangabe yehlelwa isimo yehlele kuso isosizini ePathwana, ayibheke uNkulunkulu ezulwini, kodwa ibheke uNkulunkulu emhlabeni thina. Futhi ibheke kithi ukuthi ukukhululeka kwayo kuzoba nini. Yasibanga, amagama yasibangalela indaba. Yasibangalela indalo, bayikhuluma ngoNkulunkulu, ibona thina uNkulunkulu ongayisiza. Amen bazalwane. Amen. Ibona thina. Malibonge igama leNkosi. Amen. Yingakho bazalwane, asinalo ilungelo nelincane lokuthi thina njengabantwana bakaNkulunkulu sibonakale ngelinye ilanga sisibuyisela ngaphansi kwanoma ngabe yini into. Sasinalo ilungelo sokuguqa noma sicele noma sikhothame konoma ngabe yiphi into. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Ayina bazalwane, uthi uJesu mina ngindlela neqiniso nokuphila. Amen. Akekho ozakubaba ngaphandle kwami. Amen. Hallelujah. Amen. Uyindlela neqiniso nokuphila. So indlela yokuya kuNkulunkulu noma yokutholana noNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu akafuni ukuthi size kuye. Thina sinomqondo ukuthi sizoya kuNkulunkulu mase sifike. Amen. Thina njengabantu sinomqondo ukuthi uma sifa uJesu uzosingenisa ezulwini, okuyiqiniso. But uNkulunkulu ubheka ukuthi uNkulunkulu sikwazi ukuthi umuntu nomuntu esaphila la emhlabeni akwazi ukusizela kuNkulunkulu. Amen bazalwane. Kube uye osizela kuNkulunkulu. uJesu indlela. uJesu yena sivulele ukuthi
ukuthi akusadingi ukuthi uyene omunye umuntu kuNkulunkulu. Thatha uJesu bese emsebenzini kaJesu ukuphemba imisebenzi kaNkulunkulu ngoJesu uhambe kuNkulunkulu konoma ngabe luphi udaba oluqondane nawe uyaziyela. Amen. Amen. Now, bazalwane, kithi lento ilula nje. Lamazwi alula nje athi mina ngiyindlela neqiniso nokuphila. Kodwa abantu uJesu ayekhuluma nabo kwakwamaJuda. Yes. Amen. Amen. Kwakuyini bazalwane? KwakwamaJuda abantu ayekhuluma nabo. So, lamazwi uma ekhulunywa kubo abakhakhazela abathuthela baze bakhakhazela. Bakwade abantu uthini lo mfana? Uthini lo mfana? Ngoba kunendlela bebeyazi ababenikezwe yona yokusondela kuNkulunkulu. So uma ngabe seyichitha yonke le ndlela esasikhomba yena athi mina niyindlela futhi mina niyiqiniso futhi ngiwuphila amen bazalwane. So bechitha yonke indlela bekade injani ikhona ithembile ukuthi ke njengoba sengifikile mina yini engiyindlela. Amen.